Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyaxoxelana uthando nesithembu kanye nezingane zesithembu la besibona khona abantwana bakaMsilegu abadala. Kunento ke yenzeka kwizingane zesithembu. uTirelo waya eMzumbe noVuyokazi beya kwiphathi kaLandle. Baba nengxoxo futhi ukuthi-ke kune-pregnancy, ngikhuluma ngoTirelo, kune-pregnancy kodwa abakabatsheli abazali, so bazotshela abazali basanaleyo nkinga yokutshela abazali. Mayiphela le show yezingane iphele sibona uMayeni ephethe umntwana. Makufika ngala uthando nesithembu, ubaba uMsilegu uya-announce ukuthi kukhona ingane uSingabakho inkosana ngoba uzalwa inkosana yakaMsilegu okuwumpumelelo. Noma kungididileke kancane lokho guys, ngizosho ukuthi why. So vele izingane zesithembu i-show iyeza, why bengasebenzisanga-ke uTirelo noSingabakho upromotha le show ezayo entsha ukunokuthi besebenzise uQueen Loli lo owayebathuka ku-social media? Hawu, angithi leya show le yey'ngane, izingane zesithembu ibitrenda ngenxa kaRachel Konutu. Angithi yena wafika nokuthi uVuyokazi uQueen Elizabeth ngoba mhlawumbe ufuna i-special attention ngendlela yakhe. Manje kuthando nesithembu ishow siyaphela, mayiphela vele bazopromotha lenye ishow yey'ngane ngey'ndlela ey'phansi. Into abayenzayo balanda leya clip enoQueen Loli, kanti uQueen Loli wayebhizi ngabo ethi abanamali, kusho kwacima kanjani. Yo, hhayi, i-entertainment industry inzima. Siphume inzima ngoba phela manje sekumele kufanele uze wenze izinto ezingaphezu ukuze udonse abantu ukuthi beyobuka ishow. Indlela yokupromotha ishow, ukhuluma izinto ezeyamanga. Noma sesidlulile-ke kule, bengibuka nje ukuthi beyikhona i-option yokusebenzisa uTirelo ngoba vele iphele ishow abantu belokhu benakile ukuthi hayibo ugeli engabe mayefika eMzumbe uzofika ethini, ngoba naye washo ukuthi mayefika eMzumbe bebefike njengoba nakhu-ke sekukhona ingane. Sesibonile futhi kwithombe ku-social media ukuthi ingane ise eMzumbe uSingabakho. Ngaphezu kwaleyo promo-ke bengibuka nje ukuthi wayengabanga njena uyakhula umntwana muhle. Siyababongela ubaba uMsilegu noMayeni, sebewogogo nomkhulu ngempela nefemeli. Sesilindeleke ukuyobabaza ngale kwiy'ngane zesithembu. Enye into guys, kona ama-comment ade ngiwafunda ngixolisa ukuhleka. Yo, akusenzima kule channel, kunabantu abadinwa ukuthi ngihleka njalo. Manje nje umzuzu nomzuzu nginokuxolisa. Ngisho ukuthi-ke kwamanye amavidiyo abantu abakhomentayo baba nokuthi nginamanga. Ngifike ngithatha into eshiwo laphaya kwi-show mase ngiyihlanganisa nento engiyicabangayo. Kunama-comment nje senginokungawathola ukuthi unamanga. Ngithi hayibo. Hayi guys, asilandeleni ishow, kodwa-ke ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi. Bye.